Kodwa nanga ngisho kuzofika kakhulu. Mhla ka-2 May 1935 ngo-9 ekuseni. Washintsha ibhantshi emkhathini. Kukhuthala inkosi baba mkhulu. Izwi lenkosi engilazi yilelo kuphela. Owalanda umzimba ababa mkhulu emkhathini. Kwakumuntu ofunde kakhulu. Yasaba umbisa. Tohloniphekile kakhulu. Wawususa emkhathini waze kuphakamile. Wayithe kwamkhulu uhlala ekudeni Ntombela. Inongoma. Abobheka isikhathi esophuma umphefumulo kubi. Babheke nesikhathi ayehliswa ngaso. Bese kushawa insimbi ngalezo zikhathi zombili. Ile nsimbi kuthiwa isikhumbuzo. Kodwa ngiqondile lokho. Lo muntu wayelanda umzimba kabamkhulu. Uma sekuhlala inkosi yesibili lekade ichaza ukuthi ayifundile njengalabantwana. Uthi wena ngeke waphatha amaqaba. Yeke lento kayihliphele. Uzohamba kanjani abantu abangafundile wemfundile? Bayeke abantu babuyele ey'nkonzweni ey'khona. WaseMelika bele America. WaseLuthela bele Luthela. Wasewesela bele Weslemasela. So kunika imali eningi thina uhambe ephesheya. Ukuzoba umongameli ey'nkonzweni zethu. Ithi inkosi yayikhona izohlala esihlale emva komzimba uqala kwabamkhulu. Ithi ngamuzwa nje lo muntu. Kodwa kwangena ngapha kuphume ngapha. Benza njengalo mntwana. Ziningi izinto bey'tshela esikoleni. Hawu, ufunda kangaka kodwa uyiNazaretha. Ibandla lamabhinqa. Kodwa bangena ngapha bekuphume ngapha. Aziyeke ifundiso zikababa uDlamini. Nenkosi esibili yenza njalo. Wathi bekhuluma lo muntu angizomsho. Bayamazi abantu. Ithi angikuthi ngamangala. Umuntu uthini? Ngoba wathi isikhathi esifihla umzimba kababa. Wathi hawu hambile umuntu kaNkulunkulu. Sizosala sibe yini emhlabeni. Wayesethi kodwa ifundiso zakhe mana zathi izinibambelele kuzo ningayishintshi. Kodwa message lelo babamkhulu enhlabathini uthi yeke lenkolo iphele. Ingabi khona. Uma wayiyeka ngabe zikhona nezifundiso ezemaNazaretha engaka. Namhla siku oh yeah. Yeah, well.